Dada. Sha. Aya. Zada. Yeah. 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 Sha, yo, zala kasakhanya, kangibhekela kana lights, ngoba ngena sipani, future yami ayikho bright, impilo yami ayikho right. Khathele ukuhlopha omakhelwane, njalo ngicele rice. Yes, ukushona kwabazali empilweni yami ngaba careless, ngagunya ama-Xanax, kodwa ngaze ngiwoshaya umkhemesi. Udayise kanyena kolokuphathola kuzongiphelisa, kodwa i-stress isona esenza ukuthi ngedla amaphilisi. Le mpilo angifuni, ngidlisa ngamapayipi, ngabe ngidla ngesipuni. Bengithi ngibeka isitori sokuthi angina baba, ngina ofi time. Ngicela ungipha amandla nakhe, ngathi ngijikela umndeni. Hleze ngiphupha inyoka njalo ekuseni, nokufa ngisanqeni. Impilo yami ngathi yeleweni, impilo yami isilengelweni, impilo yami ngathi ngabuyela back ekuqaleni. What, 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 what? It's delicious to love everybody and everything. There's no better note to end on. Yeah. My father was a Rasta mixtape King Junior. What? Yeah. Block 6. Training. What? Sicko Entertainment. Hip hop, hip hop, hip hop, hip hop. Reggae music, hip hop. Reggae, reggae, reggae music, hip hop. Reggae, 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 reggae. Zada, Zada. Bonke bayikele mlaba, kudala sababona ukuphila nala makuxokise kwamadala khona akwenza umuntu mubi, kodwa sukwenzele kona. Phela umuntu njalo uyashintsha meke wapopha. Bonke bayikele mlaba, kudala sababona ukuphila nala makuxokise kwamadala khona akwenza umuntu mubi, kodwa sukwenzele kona. Phela umuntu njalo uyashintsha meke wapopha. Bonke bayikele mlaba, kudala sababona ukuphila nala makuxokise kwamadala khona akwenza umuntu mubi, kodwa sukwenzele kona. Phela umuntu njalo uyashintsha meke wapopha. Bonke bayikele mlaba, kudala sababona ukuphila nala maxokise kwamadala khona akwenza umuntu mubi, kodwa sukwenzele kona. Phela umuntu njalo uyashintsha meke wapopha. Umuntu njalo uyajika mjida kwesondo, isenzo sakhe vele sacika nyema ngenzondo. Abanye abakusize babophinja nogodo, bathi kubona impilo ayikho iza yize ngesoso, so wena ngeke bakusiza, khohlwa ke nono. Bakubalisela impilo iyabiza, kubiza so slow, mase kwehla izinga kuvela izinqa ke for sure. Lapho usuke sekudinga kuvela amaqhinga, dololo, ah dololo, akasena lutho lo. Akusho mina, kusho indlela sasobe ngayo bo. Athi shobolo, impilo idinga ngqondo ngqondo, usetshela thina impilo inzima, usimo simanzonzo. No, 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 wena you touch of heavy roll, yekela isidina sokubalisa, you reaping what you've sown. Mjida, carry on, lempilo keeps on moving on. Ngeto lokugcina joina thina and keep on walking tall. Bonke bayikele mlaba, kudala sababona ukuphila nala maxokise kwamadala khona akwenza umuntu mubi, kodwa sukwenzele kona. Phela umuntu njalo uyashintsha meke wapopha. Bonke bayikele mlaba, kudala sababona ukuphila nala maxokise kwamadala khona akwenza umuntu mubi, kodwa sukwenzele kona. Phela umuntu njalo uyashintsha meke wapopha. Bonke bayikele mlaba, kudala sababona ukuphila nala maxokise kwamadala khona akwenza umuntu mubi, kodwa sukwenzele kona. Phela umuntu njalo uyashintsha meke wapopha. Bonke bayikele mlaba, kudala sababona ukuphila nala maxokise kwamadala khona akwenza umuntu mubi, kodwa sukwenzele kona. Phela umuntu njalo uyashintsha meke wapopha. Umuntu ngeke umconfirme bro, umuntu unemfihlo true. Umuntu ulele phenduke ebusuku, kodwa umuntu masevukile aphinde enzoku. Umuntu akakufiseli inyuku, uma uthi uyaphanda akubizela iduku. Akukho ukuphumelela umuntu mesacindezela, kodwa amaXhosa kumina lo. Mfethu, ayishoni-ke. Ningibizeleni-ke? Senifike nonke yini? Hayi, siyakakafika. Nomelwaka akafiki. Oh, nangiya uMeluko. Sanibona. Yebo. Yebo. Seniphelele noma beselinde mina? Hayi, bese silinde wena noSiyakha, sesilinde uSiyakha manje. Hayi, kulungile, bese ngithukile ngitshela ukuthi senimi ngami kuphela. Hlonipha, hlonipha, hlonipha. Hlonipha. Ungakujwayeli ukuba late, kade sikulindile. Engixolise, sesathunywe ekhaya. Kulungile-ke ngoba sathumile. Siqaneni siqale ukuthi Baba, ugogo, umama, ubaba. Hlonipha umama, ubaba, ugogo, Usho-ke, kahle kahle usibizeleni la? umama, ubaba. Umthetho wakho lapha. Balele, balele. Bonke bathule, ngiyakhuluma. Thulani-ke manje, sekwanele. Uthi uyahleka ngoma ngokubamba after meeting. Ibaba, ungazosisabisa. Mina ngithe thulani, imina okhulumayo. Hayi bafethu, ayiqali meeting, soze sibize emakhaya. Bafethu, into enginibizele yona la, nginibizele ukuthi siqale impilo entsha kakhulu. Lalela, soyiqala kanjani-ke le mpilo entsha okukhuluma ngayo? Okay bafethu, yabo thina njengama-2010 kumele kube khona umnyakazo esiwenzayo. Umnyakazo umuntu okhuluma ngawo, sisters? Bafethu, kumele kube nendlela ethile esizowenza ngayo ukuthi sibe nemali. Kube khaba ngcono, mina ngiba nawe noma inini imali uma ngiyifuna. Qinisile bafu, thina imali senza noma nini uma siyifuna. Uyasibhedela la, sambeni. Awukhona omunye ongathanda ukuba kule meeting? Ngicela ahambe manje. Angikwazi ukuphila, abazali bami. Okay, ile ndlela oyisho senza ngayo imali. Njengoba nginibizile, ngibizele ukuthi wonke umuntu azoba necebo. Heyi, anginacebo la mina elibhede, akho mali engizoyiphanta la mina. Ekhaya bangenzela yonke into, mina ngifuna ukuyigqilaza mina. Sambe ba. Kokuthiwa hlonipha omncane omdala. Ingakho kuthiwa hlonipha, ingakho kuthiwa hlonipha omncane omdala. Sondelani. Bona balele, balele, balele. Ufuna senze uma qinisile, thina siyayidinga le mali. Balele. Okay, sosuka la sihambe siye kumuzi nomuzi, cela umsebenzi. Ntambama-ke sobe sesihlangana la, sesibona ukuthi umuntu wenze malini namalini. Azicebe lihleke lelo, sobe sesenzani ngale mali? Sobe sisithenga into zokudayisa, siqale ukudayisa khona la esigcemeni. Ubani ozobuya adayise? Nangumancane azosala dayisa. Bafethu, inkinga yami, ngiyahamba kusasa, ngizobuya ngoDisemba. Okay, omunye uzobe salidayisa, abanye behamba beyophanda, kuphinde futhi shintshane, omunye adayise, abanye baphinde bahambe beyophanda. Athi ku-right. Angikwazi ukuphila. Wena fa uzoya ngala ngaphezulu, mase ukuthi wena Siyakha uzoya ngale ngasezansi, mina ngizosala ngizontujela erawundini. Abazali bami awubengekho eduze, balele, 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 balele ya, balele, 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 balele ya, balele, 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 balele. Nansi mina imali engiyiholile wanamhlanje. Nayo ngiyisebenzile and mina namhlanje kubhedile, angisebenzanga. Ayikhululeka ntwana yami, kuzobuye kulunge nakusasa, likhona ithuba. Ungawazi bona kuzobuye kulunge, akulungile, sizobona kusasa. Nayo imali sesiyitholile, yini esizoyenza manje? Hhayi, asilindeni kusasa, mase siyo-order, mase siyaqala siyadayisa. Yazi ekhaya kudayisa inyama, kunesikali lapha ekhaya. Singaliqala ibhizinisi ngalesi sikali. Sidayisa ama-system siyadayisa step. Hayi ngeke ibhizinisi lamaphara leli. Hayibo uqinisile usiya amathena nemali. Siyahamba uyosicela leso sikali kini siqale namhlanje. Ngiyabuya imali ngesilanga. Where you from? I'm from Ntuzuma training sex. Lapha ngangamdlele kudayisa ama-freight chaps. Udume ngama-flow nama-beat. And ngisake ngabhakisha I'm from Ntuzuma training. Ngizothi kapho kapho ngeke ngikhulume into ey'ningi. Ngizothi halamuza emva kwalokho ngizobe ngiqedile. Okay, bakuthi use-block sex uyangidinga ungithola kakheni. Uzokubona ey'hlahleni, uzohamba ngendlela yezulu uzufikele ey'hlahleni. Ilapho ngifica khona kusho i-beat isikhanda ingoma. Le-beat ishawa uhlupha zafuna nami bengikhona. And ngisengizokwenza Yabona-ke onwala esibeka amathinini lapha esikwazi. Okay, kulungile ngiyasibona siqale umsebenzi. Yeah. Awuyizwe la mpahla Okay, siya thatha le mali ugijime uyofuna ushintsho. Wasoshaya ushintsho. Awunalo customer. Siyahamba udaba. $1 kg. All right. Yazi wenzani lo mfana wenza ama-snacks nama-snappers ushoda ngestofu sokubhaka Shoprite itroli namapeni okubhala. So what if you can Eh bafethu. Sesisebenzile manje sesishonele nelanga sokuthi We are marching in the light of God. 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 Ngizohamba endleleni yami angisabi lutho. Ngizosuka eNtuzuma ngize ngifikele eMaputo uvele inqangu uzongitshengisa indlela ekumele ngihambe kuyo. Uthando novuyo yimani ngetulo. Mina ngifuna ukuhamba indlela yasendulo. Ngizoyihamba le ndlela and ngizoyihamba ngendlela. Ngeke lize licime lami ikhandlela. Ngizohamba linetha, ngiyazi ukuthi phambili khona indawo enameva. So ngiyayi-prepare, ingqondo ngiyayi-protect, inhliziyo ngiyayidedela, mese ngiyayinikela. Ibanga lijulile, inwele protect, ubuso kwilanga liphumile. Sibonga umveli inqangu ukuthi nathi usasigcinile. Hamba, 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 ngizohambe kukhanyeni kwenkosi. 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 Say my baby said she wants something. Said she need my love, not the money. Anytime I call, she be running. Girl, you got my heart overheating. Say my baby said she wants something.